Ufuna ubulungiswa umndeni wengane yentombazane enenyanga engama-21 ubudala isidumbu sayo esesonakele esitholakale ehlathini eMalatane ngaphandle kwaseLimpopo. uMotheo Rashilo wagcina ukubonwa ephila mhla zingama-28 kuMfumfu emva kokuthi umama wakhe emshiye kwamngani wakhe. Isidumbu salengane sitholwe umuntu obeyidlulela ngendlela ehlathini emva kwesonto kubikwe ukuthi inyamalele. Lo mndeni usathukile kulandela ukushona kwendodakazi yawo esencane. Uthi uMotheo Rashilo wayezidlalela nezinye izingane kubo kamngani kamama wakhe ngesikhathi ethatha umlisa ongaziwa ngezithuba zasemini. Kusolwa ukuthi lo mlisa washaya wachitha nengane. Isidumbu sayo satholakala ngoLwesithathu ntambama emva kokubika ukuthi unyamalele izinsuku ezisihlanu. Umndeni uthi uzodingeka kuba kwenziwe ulibofuzo ukuqinisekisa ukuthi isidumbu esitholakele sesonakele ngesikaMotheo. Uthi ukhathazekile ngokungaziswa kokuqhubeka ngamaphoyisa njengoba abengakenzi ukuzothatha amasampuli okwenza ulibofuzo kumama kaMotheo. We are not having any information and we are expecting them to give us information pertaining to the progress from the pathological side. Uthi abantwana bebebaningi kungani ekhethe yena. Amaphoyisa sevule uphenyo ngembangela eholele ekushoneni kwalentombazanyana. Zikhuphuke kakhulu izehlakalo zokudlwengula kanye nokubulawa kwezingane eLimpopo ezinyangeni ezedlule njengoba isifunda iVhembe kuyisona esikhahlamezeke kakhulu. Umphakathi waseMalatane uthi uthukile kulandela lesigameko. Uthi abakazi babone ubugebengu obunje umphakathi usathukile. Uthi umphakathi bezwa ubuhlungu ngendlela lengane elahlwa ngayo ehlathini. Umndeni uthi ufuna ukubeka uMotheo endaweni yakhe yokugcina ukuze uthole isiphetho, kodwa utshelwe amaphoyisa ukuthi imphumela yolibofuzo ingase iphume emva kwezinyanga ezimbili. Ukhulumela amaphoyisa uMotlafile Mojapele uthi umsebenzi womseshi uxhumana nomndeni ngokuqhubekayo ngecala.